أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. uDavid noma uDavide wabulala bani? uGoliath. Kodwa before ekwenza lokho kwaba nombuza obuzayo. Isihloko sanamhlanje sithini? Ungayilwi impi engenasicoco. Don't fight a fight without a crown. Ungayilwi impi engenasicoco. So uDavide uyawabuza lamakhehla akudala elwa izimpi. Yasibona isiqhwaga uGoliath. Umuntu ozobulala lesiphukuphuku lesi. Umuntu ozobulala lesitunqa lesi esidelela uIsrayeli. Uzotholani? Alelake. Ozobulala lesithutha lesi. Into yokuqala azoyithola ngizomganisela ngendodakazi yami. Uzogana ini? iPrincess. Kusho inkosi ubani? uSaul. Uzogana iPrincess bese ngimnika half yomcebo wami. Bese mina ngiyehla esihlalweni yena abe inkosi. Uthi kuDavide ngiyayivuma ichallenge. Ngoba useyazi ukuthi ulwa impi ezomlethela siphi isicoco. Yayibona? So impi engenasicoco musukuyilwa. Mawubona ukuthi ayinasicoco. Vele ufunde amazwi eHubo 35. Ucele umdali akulwele leyo mpi ngoba uyayibona wena ayinasicoco for wena. Ngoba uma uzosebenzisa intukuthelo ekulweni impi engenasicoco, isicoco kuyogcina kuwena. Baningi ababhadle emajele. Baningi esihamba phekwabo. Baningi abayizigoga. Baningi abazinkubela ngenxa yokulwa impi engenasicoco. Baningi abangenabazali, baningi abangenabantwana, baningi abangenabazukulu, baningi abangenabangani, baningi abangenamndeni abalahlekelwe amalunga abe emndenini. Baningi abalahlekelwe amalunga abo ama-colleagues ade besebenza nawo ngenxa yokuthi umuntu alwe impi engenasicoco. So Allah uthini ngokuthi uDavide accepted that challenge wa-atahu Allahu al-mulk. Allah wamnika ubukhosi. Lo bukhosi athenjiswe bona Allah wamnika ubona. Akazange agcine lapho. Wal hikma wamnika nokuhlakanipha. Wa'allamahu mimma yasha. Wamfundisa yonke into Allah athanda ukumfundisa yona. Yabona? Ungayilwi impi engenasicoco. Mawubona ukuthi ulwa impi engenasicoco, mawuyimuslim uthini? La tahzan inna Allaha ma'ana. Anginankinga, angikhathazekanga, angesabi lutho, la takhaf. Angesabi lutho ngoba uAllah unami. Uma ungasi muslim, iHubo 35. Phikisana nabaphikisana nami, ulwe nabalwa nami, ulwe nezitha zami. Abangibekela inetha labo alibambe bona. Abangibekela ugibe lwabo alibambe bona. Wenze indlela zabo zibe mnyama. Abazama ukuzingela mina bangangiboni. Musa ukulwa impi kamabuyaze.
impi engenasicoco. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.